Hayi ngeke bakithi, ngeke. Zibukhuni lezi zinto ekuthiwa siyifundisa iy'ngane. Kudlalwa ngathi nje sogcina sidelelwa iy'ngane phela. Mina umuzi wami nje awusona isikole ngiyayiyeka lento yokufundisa iy'ngane. Azolinda nje iy'ngane bazibavule othisha babuyele esikoleni ngisho wathiwa kubuyelwa next year mina nginandaba. Hawu. Phela mina nami nginey'nto zami engizenzayo. Okokuqala othisha bafunda iminyaka ema-university nasema-college befundela ukuba uthisha. Thina sifunde nini? Thina sifunde nini nje sekuthiwa sifundise iy'ngane emakhaya? Ngeke mina ngize ngikwazi. Sengamanekiyeke bayafana nje nalabantu basemabhanoyini abahambayo bona bayo-train isikhathi eside. Wena musuhleli kwi-emergency seat bese kuthiwa uzo-trainwa nje ngo-3 minutes. Ngeke nje kudlalwa ngathi akukho ngane nje kuyafana noma zingafunda iqede. Mayiqeda umatric ihlala emakhaya vele futhi nemisebenzi ayikho ngisho kuthiwa seyibuye ema-university ihleli nawo amajazi. Ungamane ukhanselwe nje lo nyaka kukhulunywa ukuthi kuqalwa kahle ngonyaka ozayo. Asifundile thina. Manje iy'ngane zethu sekufanele zazi iy'mfihlo zethu. Thina iy'ngane sikhule siy'tshela ukuthi asiphuma o-number 1 esikoleni. Manje sekuloku kufanele siyilekelela iy'ngane ey'zoze zazi iy'ndaba zethu ey'ngaxhumi kuzona. Adlalwa ngathi nje bona banemali bayakwazi uku-afforda othisha abazobafundisela iy'ngane emakhaya. Okokuqala nje mina usuku lami lisayilo 24 hours elaluwona. Ngisebenza nini mina ngiklina nini la endlini ngizenza nini ezinye izinto. Futhi anginayo nje nendlela eningi ukuthi ngingayihlukanisa ngiyenza ama-classroom. Thina sihleli-ke manje asisaba ukune-TV nayo ingane efanele ifunde. Hayi ngeke mina. Eyami nje ngiyakhansela nje angifune thisha ozolokhu engibangela isicefe ngisendela ama-homework. Usazoyithethisa uthini ingane? Isiyazi ukuthi umayi akahlakaniphanga nasekhanda uyahluleka ukungisiza nge-homework. Subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.